Stoma. Stoma. Uyazi ukuthi ubani isikhathi wena? U11 ekhaya. Usho ukuthi umthetho wakho uzolala ilanga lize libe phezulu. Ha Stoma? Sawubona Louis. Yebo sisi. Usalele. Ulele lona. Lo uvila lapha ngaphezulu kwabayeni bakhe abanye. Vuka wena lembungulu uyenza sokuthiwani ngabayeni bami. Angisazi ukuthi ngenze njani makunje. Stoma. Hawu ethi. Hawu bantu nangu. Yasi siningibhazamisa la ngithi kodwa umlenze ugcina nje wejackpot singithi mina awuthe ngiyathola. Nangibuza sithi konakele sisi. Uyazi angisazi noma ngiyeke noma ngiqhubeke. Awusibheke Stoma ukuthi unjani. Awusibheke nje ukuthi unjani. Ningangivusa kahle ngiyilayele kahle sithi bese uphinda futhi uthi awazi noma uyeke noma wenzeni sisi angazi ke okungcono ke mina ngivele ngiyingene ngiphinde futhi ngilale nje uphuphe umlenze ogcina wejackpot bantu ho yo baby shut up yo shut up Uyihlazo wena. Bangathini nje kodwa bangathi waphike lo sikhothene engimtholile kaMatapudaka. Bangathini nje kodwa sisi mina ngiyena usikhotheni. Mina ngihlala komkhulu umuzi onesizotha futhi nje awuna ikamela lami sisi lihle kanjani. Ngisiyela usikhotheni mina sisi. Bangangimangalela phela. Bangathini nje kodwa mabekubona uqhamuka. Obani sisi? Lalela lapha Stuma. Lapha emsebenzini kuvela isikhala somsebenzi. Bafuna umuntu ozokwazi ukuthi ashayele ibhasi lenkampani. Bantu. Oh. Umuntu ozoshayela ibhasi. Sisi ufike kahle. Mina phela kudala phela mina. La igoli sisengingashayela phela kathi. Ngishayela amabhasi, amalori, amatruck yonke lento. Hayi ngishayela impela. Uzomkhulumela sisi. Louis. Into engizoyithini? Kufanele phela ngimbhekele umsebenzi. It's good is nice. Awusisi ngajabula. Uze wazi ukuthi ngikufunela umsebenzi nje. Ngifuna ukuthi ukhokhe irent yami ngesikhathi. Sisi awusho bathe bafuna umuntu ozoshayela ibhasi enjani, itruck noma Customer bafuna umuntu ozoshayela ibhasana elincane nje. Engathi sengiyabona izinto bangazigcwalisa kulona ngempela sona. Eselenza itekisi. Ubani? Sisi mina ngizothembeka into esibaba. Uyabona lo wenhliziyo yakho elizoba buhlungu nyakuthi futhi ngeke ukholwe wena. Uqinisile sisi ngeke sikholwe ngoba uyohluleka. Uyazi ukuthi kugcweneni kuleli khanda lakho. Umqondo onjulu la. Kuleli lakho kugcwele inkulu. Ungamlaleli sisi. Kusize wena. Stuma ngiyakuzwa ukuthi uthini kodwa ke kufanele ukuthi ube nezincwadi ezisho ukuthi uyawazi ngempela yini umsebenzi. Ngomnikazo. Ubani? Ezakho incwadi phela ngeke ngithola umsebenzi ngisho nasebalahleni ngeke wena gogo. Ngoba ubiza ngogogo lemphungulu lento engafuni ukusebenza. Ake ngithuleni bakwethu. Yini kodwa angitshele Stuma noLouise nabanjani? Uyazi ngiyakhathala mina yini. Ubuye lo sizuvela ngisanganise nje. Sisi. Uzongibhala incwadi. Kulungile Stuma, ngikubhalela incwadi. Kodwa kufanele ukuthi ke kube khona omunye umuntu ozobhala onesiqiniseko sokuthi ngempela yini uyawazi ngempela nomsebenzi. Umuntu ohloniphekile emphakathini. Uqinisile Louise. Inkinga ukuthi umuntu okwazi isimo oyiso uvela pelelwe inhlonipho emphakathini. Awukuthuleke Louise akufuneki konke lokho sokusho. Ubani mina nginawo abangani futhi abase endaweni eziphezulu. Awu kunjalo njengobani. Ubani ngeke uwazi wena amagama akho yini?
Stumo, wokukhuluma into ephilile ngelini langa. Uyazi asidlali la. Uma ngabe ufuna lo msebenzi, khuluma into ephilile. Stumo siyazi ukuthi ayikho lento oyishoyo. Uthini uthi sibakhona oBrahma buza nje? Umtshela ngotsotsi lo Tapolo. Hayi sisi, uthini sisi? Uhlala kwesinjani isitezi? Esiphezulu lapha eHillbrow. Awumuzi uthi. Stumo, uyazi siyakwazi ukuthi ayikho yonke lento oyishoyo uyisho ngabangani bakho abahlala eMahillbrow akho lawashoyo. Khuluma into ephilile wena. Manje ubani umuntu ongibhayela incwadi? Mina kuba nguwena, hawu ngaba ngibuza, ngabe ngivela ngiqonda kumfundisi. Hawu uthini Louise? Uba ngakubekela imali phansi phela mina. Ayikho nje into amadoda angayenza thina abantu besifazane singekho. Ithina ongqongqosho uthini lo? Wena sisi, usiduma ngelinye ilanga uyobulala umuntu umphikele. Uyakwazi ukusisiza. Angithi uyasiza eshukeleni wakho, ubisi, itiye nebhotela. Hayi phela mngana, uyabona usiduma uzothi mangabe sewutholile umsebenzi wakhe. Abeseyeka zonke lezi zinto oyishoyo zobhotela notiye ayiseyithengela ngemali yakhe. Ini? Lona uyokutshontshela ngisho emsebenzini lo ushukela wakho. Ha, uthini Louise ngiphoxa webantu? Ini? Angitshontshele emsebenzini mina. Mina lami itiye emsebenzini mangiliphuza Louise. Ngifaka amasakharini, angufaka ushukela. Usho ukuthi kodwa ubona ukuthi ngislimile Louise. Ngathi ngislimanga. Kungakho lokhu islima. Nina nalomsangano wenu wokuslima aniyazi into eniyenzayo. Mina abayeni bambobani babethi ngime kahle ka. Uba nami ngime kahle uyangibona ngithini? Ufunani Stu? Hayi sisi into nje bengithi mhlawumbe singabe umfundisi ukuthi ezeze uphuza itiye la ekhaya. Oh, hayi usho ukuthi simmeme ngesonto elizayo. Hayi cha uqinisile. Hawu. Ukucabanga ukuzophuza itiye nomfundisi. Hayi into sisangethi le ncwadi yokufuna umsebenzi bengithi mhlawumbe umfundisi angangenzela manje ke awumakubuze isonto elizayo awu ngathi kuzobe seku Uyazi uthini? Bengicabanga. Ngone umfundisi simbize ezekusasa. Waphela ngilibhakile ikheke kade ngibhaka nje khona namhlanje. Uzojabula ngoba ikheke likhona. sisi uyobe sewuyamtshela ngithi. Usho ukuthi Hayi sengisho ukuthi okumkhumbuza ukuthi uyabona ukuthi ngilunge kanjani. Phela wake wangibona ngenza okubi ngale lalanga lomdlalo angithi. Sebengithi kusisi ke uzomtshela ukuthi ke hayi ngumuntu osebenza kahle futhi oqotho osebenza sengisho nje izinto ezinjalo nje. kuningi ayomele akhunjuzwe kona. Lokho khona ngineqiniso sisi. Hayi kulungile Stu. Ngizobona ukuthi ngizokwenza njani. Hayi ngiyabonga sisi. Hayi it's good is nice. Ukuthembeka kwakhe musuku umhlekisa sisi. Yini usiduma thembeka kuyona? Hey, kuzofanele sicabangele inyiso. Hawu Louise, kukhona okuthile okuhle bandla ungakusho ngoSidumo. Njengani? Uyisiqashi kuphela. Futhi uyazazi isiqashi zinjani. Usinika isandla bese sithatha ingalo yonke. Usinika isandla sithatha ingalo yonke. Kodwa yini ephilayo ungayicabanga ngalomhlolo? Kodwa Louise abandlo uSidumo. Hawa kavemnene Louise unenhliziyo enhle. Uyazi mayise bathroom. Uyambuza secula amaculo esonto kamnandi. Awukazi muze. Ngizohamba noJesu nami. Amaculo esonto. Uthi komene lisumfundisi lokho. Sidumo kodwa unenhliziyo enhle. Inhliziyo enhle yokuthi yonke imali yakhe unika umshayina akhohlwe imali yakho yerent. Louise noma singathini noma ungathini uSidumo unenhliziyo enhle kwaphela. Emagundwaneni lawa ahlala nawo, lawa ashiyela imvuthu ukuthi awadle. Ayike asazi ke Louise ukuthi ngabe sekubani loza ngoba phela silindele umuntu namhlanje. Sanibonani, aunty. Kunjani Thokwana? Saphila aunty. Njani aunty Louise? Khona lethu. Aunty, ngineyindaba ezimnandi kabi. Ayike awuze nazo ke ntombazane sizwe. Ngizodlala efilimini.
Esithombeni sebhayisikopho uzoba yibhayisikopho star. Uyabona lamafilimu ekarate la oBruce Lee ushisa kusuka kuze kuyoshona phela. Awazi ukuthi ngijabule kanjani. Anizobe niqala phela ukudlala efilimini. Lawo mabhayisikopho amashayina yiwona aphuma phambili Thoko. Nesidlakela zamadoda ezingakhulumeli futhi ezinamehlo amancane. Babulala izindlu ngezandla zabo. Bakhahle izitha zabo zilala ubuthongo obude. Thoko uzokwaziwa nyakuthela uzophuma phambili. Thoko, awungitshele ntombazane. Sengibukana naye nje. Unkabi phela ucabanga ukuthi kuzoba yena nizofilima nini? Bathe soqala mhlambe kusasa. Kodwa manje basebethi bafuna omunye umuntu ozoba nje semdibini yabona. Ngase ngicabanga ukuthi mhlawumbe usidumo ngoba kenza lutho angayizamela naye. Hawu yena angeke alunge. Cabanga sewisa izindonga ngalezandla zakhe ungathi ziyagula. Cha angeke alunge. Hayi angazi ke aunty. Uphi yena? Stumo. Sebona wesidumo. Awusho mfana, awufuna udlala efilimini ekarate. Uyazi ukuthi ukhuluma nobani? Nemphungule engafuna ukusebenza. Black belt kukarate angizwa. Second dance tumo. Lezandla lezi shazi zithi hoy! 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 Hoy yimi! Hamini! Hamini! Hoy! Hoy! Ha! Hey! Hamini! Hoy! Hamini! Hoy! Ay! Hey! Thoko. Iyona ke karate ke la yenzayo. Aunty ngizothini? Kodwa kunye kwayo ungathi yikarate. Bekeni lona uzosilimaza. Hayi umpetha Siduma. Hayi uyayishisa ngempela. Ay, Into nje kodwa ngibona sengathi usuzoyiphula unyawo phela ungakafiki nalapha. Awu, sokudala phela ngagcina ukupractice lento. Kodwa hayi akusho lutho. Hayi sisi, iyeke le ndaba kamfundisi yokubhala incwadi. Ngiyawuthatha lo msebenzi lo ekarate lo. Phela nami ngifuna ukuba iBioscope star. Ha. Oh, nami labo Chuck Norris noba bathi oba Bruce Lee. Nami ngifuna uzenzela igama phela. Stumo. Kahle phela. Lapha yana kuzofuneka nje insukwane ezimbili noma ezintathu umsuganga wena. Oh, isengithi ukuthi phela Uyazi ukuthini Thoko? Lapha emsebenzini wakithi bafuna umuntu ozokwazi ukushayela. Ngifike ngamtshela yena Sidumulo. Akuthathe athi ngeke aphike ngamaBioscope ngaphandle mase kwazi ukudlala. Sidumo lalela kusasa bazobe behlunga ushuthi ungakwazi ukuza. kusasa. Hayi, ayikhikinga lapho. Kodwa ungathi khona inkinga na Sidumo. Ngiyabuka nje ukhuluphele. Ubani mina ngikhuluphele? Hayi ungadlali tho. Bakhona abantu abakhuluphela endlini ufuna ukuthini? Oh, ungibona nje ukuthi nguthi wethi ngisho. Hayibo. Kanti njani na Sidumulo? Angeke ufike la endlini phela uzokhomba abantu ngeJob cha. Ngeke ngivumi. sijabula kakhulu ngoba ufikile baba umfundisi. Umfundisi sithokoze kabi nje bufike la ekhaya namhlanje. Niyazi idingo zesonto zingenza ngihlale ngimatasata sonke isikhathi. Ngize lapha nje abantu abami ngoba ngazi ukuthi semqoka lento eningifunela yona. Mangisho nje ukuthi ubhaka ikhekhe limnandi ngendlela emangazayo. Angikhuluma iqiniso nje into omkhulu ukuthi hayi ngiyayithanda indlela opheka ngayo. Mfundisi, ngiyathokoza kakhulu mangabe ungincoma kanjalo. Kanti ke phela ngoba bengazi ukuthi uyeza la ekhaya namhlanje ngilibhakile lekhekhe olithandayo. Nanti nje uThobi selilethile. Ngiyabonga kakhulu usazana. Ucezu nje lolo lincane. Angizwanga mfundisi ukuthi utheni. Uqolo ba umfundisi konje ukuthi Sibule siqhensi esiqashe kwakho konje ubani igama laso? Usho Sidimo mfundisi. Yena kanye impela. Awungitshela ungabe usaphuza namanje? Awulu
lutho mfundisa uSidumo sabiye kutshwala uSidumo phela mfundisi usaphenduka usezimisele njengomsebenzi ukuthi abe umuntu owenza into eziphilile ezinhle isona kizathu ke mfundisi sikubizele sona la ukuthi uze ngendaba yakhe uSidumo Thoko uSidumo ngabe ushone ngaphi ngicela uyombheka ngale ekitchen ukuthi uphi Kulungile auntie. yebo mama Dumo, umfundisi sefikile. Woza latsho. Bhala. Kwenze njani? Angifuni mina ukuya lapha. Kuphi? Lapha kumfundisi. Hayi. Uyamsaba manje. Dumo, umfundisi ngeke aza kulunga. Wose Dumo, wose. Hayi, awuyiphathe kahle. Hawu. Asambe. Awubheke. Ngeke kwenze lutho umfundisi Dumo. Hawu. Uphi lo Sidumo? Oh mfundisi naba sebeza noThoko Ha usawubona Sidumo. Yebo mfundisi. Hawu sengizwile ndodana ukuthi usuphendukile. Yebo mfundisi. Hayi phela ngomahlala ephenduka mfundisi. Ngakubona phela enkonzweni ngesonto ledlule. Uhlele emuva le. Awungajabula kakhulu ndodana ukubona. Yebo. Phela izoni zivunyelwe ngaso sonke isikhathi ndodana. Yebo. Zivunyelwe. Hayi mfundisi intshumayelo yakhe phela hayi beyivutha. Iye yangithinta la enhlizweni mfundisi impela. Awukwakuhleke lokho ndodana. Yini lena engayikhuluma yenza ukuba uthinteke kangaka? Oh hayi mfundisi. Intshumayelo yakho mfundisi yokulala mfundisi. Oh yamaphupho mfundisi. Hayi ye watch lesikhathi mfundisi ukuchitha isikhathi mfundisi. Uchitha isikhathi? Yeah. Ngiyethemba kwakungekona uchitha isikhathi ukuze enkonzweni Sidumo. Yeah. Oh hayi mfundisi yobuvila mfundisi. Awungasho nje ndodana ukuthi ubuvamba ubuvila. Yini ukhumbule intshumayelo yobuvila ngaphezulu kwazo zonke lezi ezinye? Phela ziningi engangikhuluma ngazo. Yini le yobuvila eyakuthinta kangaka? Oh hayi njengoba wazi mfundisi ukuthi ubuvamba phela busizungeze sonke angithi mfundisi. Awuyiqiniso ke lelo ndodana. Yeah. Ngizwa uthi ubuvamba busizungeze kuyo yonke lena. Usho ukuthi bonke labantu abala kulendlu bamavila. Hayi mfundisi usisimeyaka lona ivila mfundisi. Yeah. Ake usho nkosazana. uSidumo lo uyivila noma unobuvamba? Lutho mfundisi awu uSidumo phela usehamba kahle kakhulu mfundisi ngoba singase nje impela athole umsebenzi. Angase. Yise wenye izathu baba lese sikubize lesona la ngiyindaba yomsebenzi kaSidumo. Ubuvila kwakungeyona intshumayelo yami esemqoka Sidumo. Ungakhumbula ukuthi ngangikhuluma ngani? Oh ngothando mfundisi. Intshumayelo yami ihlala ingothando ngaso sonke isikhathi. Kodwa kwakungeyona leyo ngangikhuluma ngayo. Oh Mfundisi baba linganjani ikhekhe ubuye uphinde futhi ikhekhe yebo. Oh ubugovu mfundisi. Oh umona wothando mfundisi. Ubizani umona wothando? Oh mfundisi ukufisa mfundisi. Ushaye kona. Yebo. Uyabona ke ukufisa isifunde nginethemba ukuthi awazi lutho ngazo. Uqinisile mfundisi akazi lutho ngokufisa lo. Ukwazi kanjani wena lokho? Oh mina mfundisi hayi nami nje lutho mfundisi manje na ukuthi uSidumo
uzwe umsebenzi la ngisebenza khona bafuna umuntu ozokwazi ukushayela ibhasana elincane manje na ke mfundisi uSidumo njengoba sewumuntu oseguqukile usewumuntu othembekile mfundisi umuntu oqotho umuntu othanda futhi umsebenzi besicela mhlawumbe ukuthi ke angazi ke noma ungamenzela incwadi yokuthi umncome mfundisi ngako lokhu esengikushila ukubaqotho nokuthembeka mangabe ufuna umsebenzi mfundisi ngibizwe ukuba ngizosiza bonke laba bafuna ukuzisiza bona ngokwabo ngizocabanga ngibuyisa umqondo wami ngalolu daba ngicela emoyeni engcwele ukuba ngisize ngifunde futhi eBhayibhelini elingcwele kwabaseKorinte kusukela esahlukweni so-13 evesini lokuqala kuye evesini lesithupha Amen. mfundisi incwadi kumncoma kuphela isicela konjani the nifuna ukuthi ngimbize ngokuthi uyini lo mfokazi mfundisi uSidumo lona impela usiyawuthanda umsebenzi okusomqoka kakhulu uqotho uhloniphekile okudluleleke njengenawo konke baba useyasonta uSidumo uyasonta yebo uyasonta nginike ithuba abantu abami ukuba ngiyobuyisa umqondo wami ngalolu daba uzeke sontweni uzoyithatha Sidumo yezwa Yebo mfundisi. Uyaziluwisa nawe Thoko mina ngibona ukuthi umfundisi wenza into enhle kakhulu ukuthi abhalele uSidumo incwadi bengingasho ukuthi ngiyoze ngibone umfundisi wethu evuma amanga Amangani anti? amathathu ukuthembeka ukubaqotho nokuzimisela emsebenzini kokuthathu lokho amanga nango kuluwiza nezakhe Thoko uyazi ukuthini umfundisi uyasiza ngoba uzama ukuthi akhiphe uSidumo endleleni ezingalungile umfundisi umSamaria olungileyo Haya. Ha. Haya. Oye. Hey. Ha. Hey. Haya. hayibo wena sathi sivukile wawungena emapijameni uyolala yini awuhambe noThoko kanti Umapijama lawa. Hawu anti. Ngani izona ingubo zekarate phela lezi. Wamuhle Sidumo. Hayi sokuye siniboneke anti siyabuya khona manje. Haya. Ha. hawu Sidumo uyitholileni indawo emidlalweni bengingasho ugqoke namapijama kanjeni ake usho Thoko wenzeni Bengelona iphutha lami sisi. Mina bengizwazi kanjani? wenzeni Anti, ngabe ngazanga ithinte le yanto ebilapha. Hayi vele nje lesa stage manager besingangithandi nje. uthinteni Bekunomgqalo obukhona laphana. Mina bengazi ngani ukuthi lo mgcala loyo uvula itrap door. itrapdoor ingena phi ke Sidumo manje I-stage manager besime khona. Sisi mina bengithi kumele nokuvula naphela ukuthi ukhanyisa ugesi angithi. kwase kwenzekani ke Anti, i-stage manager sawa. Hayi vele nje ithambo lakhe linteke sisi kade kungeke aphume. awuthule Sidumo ngikhulumi nawe uphukeni Thoko Uphuka umlenze. Ewe endaweni encane nje. okusho ukuthi awuyitholanga indawo emidlalweni Ha, ubengeka ayithole. I-stage manager sithe noma sesiwe lapha phansi. Sathi khiphani lo nkawe ingaze ngiphula intamo. Kodwa ke anti ke sinazo ezinye indaba ezimnandi. Sithe mase sibuya sadlula lapha kumfundisi. Sasisicela le yancwadi wasinikeza nansi. awu kwaze kwangcono Thoko hawu kwangcono weSidumo uyazi ngoba phela noma bekuwumsebenzi ke wena obuthanda kakhulu ke wobucucuyicwi akunani ngoba uzowuthola umsebenzi lo wokushayela nangi nomfundisi usekwenzela incwadi yinyaka into eseleke manje fanele unginikeze izincwadi zokushayela Sidumo ngihambe nazo ekuseni Incwadi zokushayela. yini ke manje sekwenze njani Angazo phela mina incwadi zokushayela.